Ilokhu iqhubeke njalo nokugubha umgodi omude iPeris ingoma kaMthandeni kuyafishara kuyona ke ulwandle onkulu ke njengoba isiphinde yaqopha omunye umlando yahlanganisa ke lapha ke u24 million viewers on YouTube okumlando bafethu lona ke ongasoze waphela futhi oyoma inguna phakade. Ngicela ukunibingelela la kwisiqiniseko esemedia. Mawuqala ungena kule channel ke ngicela wenze ubulungiswa ke ucindezele button ka subscribe ke uphinde ke ulike lama video ke engiwenzayo. Bafethu okuhle kuyanconywa futhi okuhle ke kuyakhulunywa ngakho. Ingoma kaMthandeni iPeris esuka lapha ke ku 23 million isiphinde yazishayela elinye million ke lapha ke yaba no 24 million wakwa YouTube ke lapha ke njengoba ke ilibonakala ke ihamba kahle kakhulu ke lapha ke ezimakethe ke za online zomculo. Lo mlando bafethu umkhulu kakhulu akuwona umlando ongagqitshwa lo. Sikhumbule bafethu kunamaciko asadlula emhlabeni ke esingabala kubo omgqumeni ibhovu lika Dikadika sibala omtshengiseni umfoka Gcwenza izinsizwa lezi ezenza umlando omkhulu endimeni kaMaskandi okuyinamhlanje kusakhulunywa ngalomlando. Nanko omunye umlando omkhulu wa online owenziwa IGcokama Elisha umthandeni umfoka kaManqele. Lento enkulu bafethu iwuphakamise wonke uMaskandi waphakamise wonke amabhenci iphakamise zonke nezimpisi ezilandela uMaskandi. Kukhomba ngokusobala ukuthi ke siwuMaskandi asibancinyana singamaZulu asibancinyana. Pho mesingayincomi into enhle babuza kanjalo abantu einkundleni zokuxhumana siyoncoma ini ngoba ukho umlando ofana nalo osoko wenzeka endimeni kaMaskandi. Le ngoma bafowethu bathi abantu einkundleni zokuxhumana iyawadinga amalungelo ayo njengoba iyenze kahle kakhulu. Ishaya ama platinum yashaya ama multi platinum namagolide. Njengamanje iku 24 million viewers on YouTube. Bafowethu ilezo